Asambingelele futhi-ke emagumbini amanomhlaba. Ngicela ukutshela abantu ukuthi uNkulunkulu uyahlela ngabo, idlozi liyahlela ngabo. Ayikho into eyizenzeke empilweni yakho. Qhubeka umcela uNkulunkulu, ulicele idlozi. Noma uhambe kumuntu wesintu, noma entabeni uthandaza, noma ungena emanzini, noma uyophahla, nothi uvula ibhizinisi or ufuna umsebenzi, ufuna ukuyogana, ufuna ukugana, nothi kukhona into oyilanda emazweni akude kude ngehlukana kwamazwe, into ofuna ikusebenzele kuba ikufakela imali, iphamise umsebenzi wakho. Icele kuze kube ka7 kasikhombisa, kuze kube ukuthi lento iyavela ephusheni ukuthi la badala bayayivuma na noma bayivuma. Futhi ungaphatheki kabi if kuthiwa inyoka ikufanele, ukuthwala akukufanele, ukwenza ukuthi nokuthi akukufanele, ungaphatheki kabi ngoba la bantu esikhuluma ngabo la sebalala badala. uNkulunkulu mdala sonke emhlabeni, so uNkulunkulu nedlozi lisuke libona ngale ahead la singakhonti ukubona khona. So the more when ufoster idlozi liyakuyeka, uNkulunkulu uyakuyeka ufoster bese into yakujikela within 2 years, within 1 year, within 5 months bese abakeni bakulahlile. Kanti wena ophikisane nawo bakutshela ukuthi ukuthwala ngenyoka akulungi kuwe, but kumngani wakho kuyalunga. Kuwe kulunga lokuthi uthandaze, noma uyongena empophomeni, noma uyofuna isigubhu, noma uyowenziwa isigcabo. Akusithi sonke kumele sibe neyinyoka, akusithi sonke kumele futhi siyothwala, futhi akusithi sonke thina sineyiphiwo zekuphilisa abantu. Omunye isiphiwo sakhe sekuthi nje avule ibhizinisi, avule ibhizinisi, enze catering. Sineyiphiwo ezingafani ngaza ukuthi emhlabeni. uNkulunkulu nedlozi masingaphisani naye, singaphisani futhi nani nedlozi. Njengamanje ngithi kuwe le video le mayivula into zakho, mayikubusise, mayikhanyisele. Ngisempumalanga mina ePretoria. Mawufuna ngikusize siyahlola futhi online 200 rand. Ngikukhuleka kunye nami ukuba nje ngibeke samsandla ekhanda lakho sekuvelungile into zakho. Like ake siyahlola nganza kwethu. Akusiko konke futhi dinga umkhuleko. Sukuma ukhokhe nje imali uhambe uyahlola, uthola iwasho, uthola umuthi, uthola insebenzo uzokwazi impilo yakho kuya phambili. Ngalokwakhala washona ilanga. Iambulance ikhala ibiya phambili, nawe khala ubuzama ubona khona ekhaya. Nokungayi ke ekhaya basopha uzokutshela ukuthi yini inkinga ebesiyenzeka if ungafuni ukuya ekhaya kini or ekhaya mama wakho or enhlabathini nje okhoyile kuyo. Uhlola nje phela impilo la ukhona khona uzokwazi kuba khanya into zakho. God bless you.